nanakho njalo ukushaya idayisi bese uyobheja kuronga kakhulu maphanda. Yabo le nto le inesikhwele kakhulu, ayifuni ucube into ebhedayo, ngifuna uqamba amanye kanza wethu, ayifuni sidale fanele ngathi ngahle kahle ungafocus kuyona kuphela nje mawusuku sebhizi ngayo ngoba uyabona umonzo lokho ngempela ngabe uyokwenza ithikithi kodwa uqale wathi la hayi uzolimala kakhulu impela. Le nto ngempela izwana nento eclean econgekile uyabo. Ngoba phela mawusubheja usungacabangi wedwa, usunabakini abakubhekile noNkulunkulu uqobo lakho usuke singathini. Kodwa mawuzoqala la uyisize laqala wena bese uyima uthi uyokwenza ithikithi u-expect yini lapho kuwena kanjani? Akwenzeki kanjalo ngenza style ngoba uyabona ngihlezi ngisho mina ngithi kuyona yonke into osukuyenza kubalekile ngempela ukuthi ucabange ukuthi umuntu unesithunywa sakhe yabo. So ukwazi uqala ungcolisa isithunywa sakho ushaya idayisi bese uyokwenza ithikithi. Obvious ngeke uzowina vele. Yes ungaqonda nokunyana osikhathi leso kodwa ngeke uwine njalo. But nje ngenza sure ukuthi ungayijabulisa uma usuwinile usuqedileke, but nje uma usazokwenza ithikithi ngenza sure ngempela ukuthi uyacongeka uba right uyabo. Uthandeke ethikithini lakho ungaqhamuki nje usuqalela bezokwenza ithikithi ngoba lokho ngempela ngeke kusize ngalutho. Ilokho nje maphanda ngicaba futhi hayi ngola hayi afuthi ngokuthini cha. Ukubonisana nje bafuthu kufanele endleleni nganza ukuthi ngwazi ngamaphanda futhi sadala emhlabeni singamaphanda. Kuyohlezi kunjalo nje nganza ukuthi futhi akujiki akushintshi akekho futhi umuntu oyoshintsha futhi ukuthi siye kuwamaphanda siyohlezi nje akekho siyosiphuca ukuphanda futhi sidala ngalodilanga uyabo ngoba sidaliwe uyabo kunjalo nje nganza kwethu. Sibonge bafuthu shwale sothi kabi awuzwa.